ezingenayo. Umculo kamaskandi uThandazane Mncube waseNkandla usephekile umsebenzi wakhe and nosuku uselikhiphile ukuthi nje ngezi-1 Agasti uyayidedela albhamu yakhe entsha. CSK Media Productions sithi nje siyacela ukuthi simuphe ithuba silale umsebenzi wakhe online ezindaweni ezifanele, isupport nje kuphela. Uzokhumbula ukuthi leciko likaMaskandi liphe ekushayeni ingoma emnandi. Ungakhohlwa ukufollow ipage Ngane Zakwethu bese uyalike kwi-page Inkosi Ukubusisa noma wenze njalo. Hayi, SK Media Production ibika ngomsebenzi omuhle kaThandazane okuyi-back cover laphana ayikhiphile ayirelizile. Kubala le ngoma ethi Qina Mfowethu, Ngokufa Kwami, bathi ayilale featuring uMjikelo. Amathuna angaka emakhumbini enkandla ngeke uhlale kunje featuring Shwi, Uhlupheka Hamba, Iphupho featuring Msezane, Isibhonyabhonyo Uthando, Safa Sibancane, Nami Angazi. Sike sayifunda-ke le playlist le ukuthi iyobe ihamba kanjani. Right. Laphaya ephejini lakhe ngqo uThandazane uthi yimo wenu 1 August 2025 kuzobe kunjalo. Ithini album ethi Qina Mfowethu. Cha, sekaqinisekiswa-ke ngampela-ke lokho-ke. Ebese siyabuya lapha siza kuMroza Fakude one-album naye or EP asanda kuyikhipha ethi Ayaphi Amaphoyisa esanda kuhlalisa 1,000,000 laphana ku-YouTube esinathemba lokuthi izongena ngekudala lapha ku-Spotify. Le i-Gig Guide kaMroza. Ngiyajabula mina mangibona i-Gig Guide kaMroza ngoba emkhanya kude hhayi nokusemkhanya kudeni kumasipala waseMkhuza okwakhala kakhulu ngwaqasheki kahle, kodwa nje siyabonga ukuthi kukhona okuhlanganayo. Lapha ngey'2 zika-Agasti uMroza CD launch eJozini eKuyeza. Ngey'9 Agasti iPunified Day Western Area Gauteng. Mroza Homecoming. Ithini indawo Doronkopo Mine Soweto. Kuthi ngey'14 ehluhluwe eMganwini Hall uzobe khona lapho ngey'27 Agasti KwaMduku eMakhasi Hall. Ngey'30 ze-Agasti Impucuzeko Maskandi Festival Moses Mabhida People's Park kuwe kuhle kude lapho i-World Cup Maskandi la. Kuthi ngey'5 nangey'6 kuzobe kunomcimbi lapho ukuthi Umgubho Music Festival Bigville Hembrook. Bese kuthi ngey'20 September Mpumalanga Traditional Music Festival eMalahleni. Bese kuba yini-ke Ugu Maskandi Festival futhi injalo-ke indaba-ke zime kanje izindaba-ke zikaMroza. Bekuyilokho nje Ngane Zakwethu bese sokuveza okuncane okumbala. Sizokhuluma-ke nangomsebenzi kabani kaThandazane okusekumele udedele ngazo izi-1 zika-Agasti 2025. Kuthi nje kushaya u-12 ebusuku bafethu makusa kuba zi-1 bese kunjalo. Sibonga kakhulu ithuba-ke sokusinilethela nje abafethu sebekuphi umsebenzi wabo baphusha kanjani nama-release date. As long as siyithola nje indaba angeke siyifihle sizoyiveza. Sibonga ithuba nisalahle. Ngiyabonga.